Kunamando Shadia Bahasuta Labaya. Indaila Saila Mandoro Bokololo Boshandi Amande Lebekasata Labaya. Ngubani onjengawe? Ngubani ongafaniswa nawe afane? Ngubani ongalinganiswa nawe bese uyalingana? Kwani izolo kwena namhlanje ilabakhusataya ungwele thiko urabashataya eniyamakhurababashali yabahaya. Ayikho inkosi enjengawe, ayikho inkosi engalinganiswa nawe. Kubo bonke othixo akekho njengawe. Arise, O Jehovah, and all your enemies be scattered. Ikadashadebebaya urababashatokosataya. Inkazimulo yakho ingcwele, amakerubhina namaserafina zithula imiqala ziyibeka phansi, zithi ungcwele, ungcwele, ungcwele. Inhloko yakho imhlophe okwekhephu, amehlo wakho achaza imililo. Inashangalabaya, esinqeni sakho kunephande legolide ezechampion. Ungusonini nanini, ungu-Alpha, ungu-Omega. You are the Rose of Sharon, you are the Lily of the Valley. Wawukhona umhlaba ungekabikho, indawo ingekabikho. Kubani nalona ovele photsele ingubo zakhe zilijaja ligazi? Hey! Ingcwele inkosi yethu. Ilashadalabaya ikadalamandeya urabashatalabaya. Silapha bethixo, silapha ndikhoyo. Takule ndawo, yakaza kule ndawo, hlanganisa Zulu, hlanganisa Jehova, hlanganisa liwanaphakade. Ikilabashadalabaya urabakhutabasata. Hey, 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 hey! Inkosi enamandla uqabela amafu okwenqwelo inakasutha nabaya enabashana nabaya. Ingcwele inkosi yethu ikadabarata nabashateya inanamamazula bashataya. Siyathandaza moyingcwele, siyathandaza liwanaphakade, fukama kule ndawo in the name of Jesus. Siyabulela ke Thixo wethu, in Jesus' name, amen. Sithabathe ithuba sifulise, sibingelele egameni lenkosi uYesu, amen. Sibulise our host ubaba uZwane neteam yakhe yonke, sibulise abefundisi nobhuti sebeshumayele nabasebeculile ngegama lenkosi. Siyabulisa eDurban, molweni, sanibonani. Cela singalibazisi ngomzalwane Mamgasi ngisinsiwe, inkosi yenze ngcebo impilo yami. Cela siyezweni lenkosi, Izenzo Zabapostile chapter 3 uverse number 1. Okwazi usifundela noma sisiZulu angasifundela egameni lenkosi uYesu. Ngiyacela ke bafethu, sengiqalele ukushumayela bese niyadlala, sithandaze. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Koni khona kodwa bazalwane, koni khona kodwa bazalwane. Molweni, molweni mani. Yewethu molo. Molweni, molweni mani, ayandiniva. Molweni, molweni mani. Awuthi makhelwane, yini mabanje? Cela okwazi usifundela sifundele, sithandaze, ngingalibazisi. Abezemva kwami ke bazoyenza i-altar call, zothi gabagaba bese ngihlala phansi. Cela okwazi usifundela asifundele. Khona okwazi usifundela Izenzo chapter 3, Acts chapter 3 verse number 1? Yes. Zenzo chapter 3. Sihloko sakhona sifuneka kanje. UPetru uphilisa umuntu oyisishosha. Yes. Verse 1. Yes. UPetru noJohane bakhuphukela. amakhuleka. Elishagalolunye. Yes. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha. Wasesiswini sikanina. Ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli. Kwathiwa omuhle ukuba acele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Wathi ukuba abona uPetro noJohane. Yes. Bezongena ethempelini. Yeah. Waqala ukwabelwa isipho. Wacela. Yes. Kepha uPetro wamgqolozela kanye noJohane. Yes. Wathi, sibheke. Sibheke. Wathi, sibheke. Wathi sibheke. Yes. Wasababheka. Ethemba ukuba abukele utho kubo. Yes. Kodwa uPetro wathi, Yeah. Isiliva negolide anginako. Isiliva negolide asinayo, andinayo. Yes. Kepha lokho enginakho. Kepha lokho enginako. Ngikupha khona. Ngikupha kona. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaKristu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. Hamba. Hamba. Egameni likaJesu Kristu. Oh, Nkosi yami. WaseNazaretha hamba. Yes. Egameni likaJesu Kristu. Yes. WaseNazaretha hamba. Oh my God. Bawo sibongile izwi lakho liyaphila linguwe egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Cela nodlalayo andizame ngisuka kude. Kukude Eastern Cape. Malibonga igama lenkosi. Ngiyacela uma bobaba badube bomusa ningizame. Ningizame ngifuna baphambili ngiyacela. Ningizame. Nifake ontshwantshwa into ezimnandi ikhala kahle. Ya, nifake izinto ezimnandi. Kuyazanyana emhlabeni, bathi ungeza kuyazanywa. Iya, sengiqalile ke kusho. Bazalwane bami nalizwi lenkosi kule ndawo esifunda kulo. Ithi iBhayibheli uPetros noJohane babesiya kwindawo yomthandazo. Nikhona bazalwane? Kwakulixesha lokuthandaza or kwakusisikhathi somkhuleko. Ithi iBhayibheli baya kwindawo yokukhuleka. Ithi iBhayibheli kanti kwindawo yokukhuleka bezongena kuyo kunesango elihle. Kwelo sango elihle kunendoda yayihleli, yayigula, yayi paralyzed for 40 years. And le ndoda yayinje kwasekuzalweni kwayo. Le ndoda le yafumana esi sifo sokuba paralyzed isezalwe, isesizalweni. Ithi iBhayibheli oPetros ngesikhathi sokuthandaza babe sebeyongena etempileni. Xa bengena etempileni babona indoda ehleli kwigate elihle, but igate elihle alina ability yokuyinceda le ndoda, ngoba zikhona indawo eziba zinhle kodwa zinamandla okunceda. Kukhona indawo ezinamagama amahle but azina ability yokushintsha ubomi bomuntu. Le ndoda yayihleli khona futhi yayicela amalizo. Le ndoda yayicela ibhekarisha. Ithi iBhayibheli uPetros noJohane bathi xa bengena kule ndawo, ithi iBhayibheli bafika le ndoda ihleli. Xa befika le ndoda ihleli apha esangweni, yabe le ndoda seyiphela amalizo kubo njengenjwayelo, ngoba le ndoda yayijwayele ukucela. And le ndoda imeko yayo yayiyimeko nayo seyiphelile, or yayiyimeko le ndoda beseyijwayele, ngoba ezinye izimo umuntu angahambe azijwayele futhi ade athi into yasekhaya le, athi lena ngiyofela kuyo. Bazalwane bami, ithi iBhayibhile mabefika uPetros bayijonga le ndoda yayilindele, wabe sesithi uPetros sijonge kakuhle, siqwalasele. Ngamanye amazwi. Pay attention, observe good. Into esingenayo yisilivere negolide. Uthe ke jonga apha kuthi njengasimise le open air kule ndawo, sizomemezela into eyodwa ukuthi sijongeni. Sizothi bhekana apha kuthi isilivere negolide asinayo. Oh haleluya, isilivere negolide asinayo. Ingathi uthi uPetrose sijonge ngoba isilivere asinayo negolide asinayo. Ingasemamemezele eDurban ngithetha into eyodwa, ngithi amanzi ne-oyili neyintambo nezintakutambo asinazo. Wathi uPetrose eziphathekayo asinazo, ezibambekayo asinazo. Wathi sijonge kakuhle, asinayo isilivere negolide. Ingangathi uthi uPetrose iproblem yesilivere izophela, iproblem yezinto zizophela, kodwa ingathi uthi uPetrose khona into esize nayo ayisazophela. Kuyodlula umhlaba, kuncibilika iy'ntaba, amatshe aphephuke, yona imile njalo, yona izolo, yona namhlanje, kuba yona phakade. Wathi uPetrose sizokunika isilivere kodwa izophela, sizokunika amanzi kodwa izophela, sizokunika iy'ntambo kodwa zizophelelwa, kodwa into esiyizisileyo ayiphelelwa, ayiphelelwa. Oh haleluya! Hayi bazalwane, bayishumayela sizothi isilivere asinayo. Ngiyaxolisa eDurban, iy'ntambo asinazo. Ngiyaxolisa eDurban, itswayi andinayo. Ngiyaxolisa eDurban, iy'ntambo asinazo. Siyaxolisa, ngeke siyaninika iy'ntambo kodwa zizophelelwa, ngeke sininika amanzi kodwa azophelelwa, kodwa into esisusa kude e-Eastern Cape, e-East London, sithunywa into eyodwa, sizomemeza ukuthi there is a man, his name is Jesus. Allow me, Durban, to introduce my King, my God, the Son of the living God. Athi uJohane, ubani nalo? Hey, athi nansi imvana esusa sonke isono sehlabathi. Oh haleluya, izomemeza igolide we don't have, kodwa into esinayo. Woza Dube, woza Dube. Wathi silivera sinayo, kodwa into endinayo, wathi egameni likaYesu waseNazaretha, ndivumeleni bazalwane, ayikho enye into endiyizisileyo ngaphandle kwegama likaYesu. Alikho elinye ngaphansi kwamanzi, ngaphezulu esibhakabhakeni, alikho elinye esisinda ngalo. Allow me to introduce the name Jesus. Uthi uPetrose ezibambekayo into esingenazo, imoto asinazo, iziprofeto asinazo, kodwa into esinayo ligama likaYesu. Sinegama. Wathi kule ndoda eyayina 40 years icela, yawathi uPetrose phakama uhambe egameni likaYesu. Ndivumeleni ndithi alikho enye into esize nayo, ligama likaYesu. Ayikho enye esiyiphetheyo, ligama likaYesu. Ethi iBhayibhile onke amadolo ayagoba, zonke iilwimi ziyagoba egameni lika. Nkosi yosuku, usonini nanini, iliwa naphakade, u-Alfa and Omega. Igama likaYesu lingaphezu kwento zonke. Sizize lona kulo mhlaba waseDurban. Uthi uDavide, bambi bathemba inkolo zokulwa, bathemba inkolo zamashi. Some, they trust the chariots of fire, they trust the chariots, kodwa thina sithemba igama lakhe. Ayikho into esinayo, sinegama likaYesu. Abanye banamanzi, kodwa sinegama. Abanye baney'ntambo, kodwa sinegama. Livumeleni lithi nali igama likaYesu eliphilisayo, elisindisayo. Alikho elinye ngaphezu kweli. Sinikezwe igama elingaphezu kwamagama onke. Ngiyamemezela the name Jesus. Lelo gama livusa ishosha, liyaphilisa, liyahlangula, liyanceda. Ayikho enye, ligama likaYesu. Sinikele igama or nothing. We trust the name. Ethi iBhayibhile, abathembele kulo abasayikudaniswa. Ethi iBhayibhile, abathembele kulo banjengentaba yaseZiyoni engesenakushukunyiswa. May 10,000 may fall, thousand may fall, but bayama. Bamiswa intoni? Ligama likaYesu. Asikho ngcono ngathi, sasibabi kakhulu, sasilahlekile, sasizigusha ezilahlekile, kodwa lafika igama likaYesu lavuthulula ezaleni. Sasingobani thina? Ngoba sasingafanelwanga, kodwa wafika usonini nanini, wafika uGalabalimanzi, wafika indoda yamandla. Iyamemeza the name Jesus. Ethi iBhayibhile, wake wafika uDavide ebattlefield, wafika amadoda esoyika. Wafika uDavide wathi, "Le nkwenkwe yomFilisti, kutheni soyikisa abantu bakaThixo?" Wathi uGoliyathi olwe nami wanqoba, uyosiphatha, kodwa uma thina sininqobile siyoniphatha. Waphuma uDavide, wathi uDavide, "Wena uza ngenqele, wena uza ngentshutsha, kodwa mina ngize egameni." Siyatsho namhlanje, depression, asizi nje, size egameni. HIV and AIDS, siza ngegama, the name Jesus. Kukhona igama elithatha amaphara liwatshintshe, kukhona igama elithatha amayenukazi liwatshintshe, the name Jesus. If awuthembi eligama, lake lafika kuJohn chapter 5, kunendoda yayihlele echibini laseBethesda for 38 years. Kwangena igama lathi, "Ufuna ndikwenzele ntoni?" Yathi le ndoda, "Andinamntu othi xa wethe wagcotshwagcotshwa amanzi andifake." Yathi le ndoda, "Sendifikile, thabatha ukhukhu lwakho uhambe." Sizotsho namhlanje, sizothi nantoni ebambe wena, nantoni ebambe ikhaya lakho, namhlanje uzophuma kule ndawo uyiphethe ngesandla engesenamandla, ngoba lifikile igama likaYesu. Lake lafika kuLazaro sensukune enuka, lafika igama likaYesu lathi, "Nimbekephi?" Bathi, "Zozobona." Wafika engcwabeni, wathi uYesu, "Susani ilitye." Bathi. Isigidima Yesu sentsukune le meko kuyo ayisenakuncedakala, le meko kuyo ayisenakuphiliswa. Wathi uYesu susanilike, wathi Lazarus, Lazarus, Lazarus. Sizovusa Lazaro ababophekileyo, abanye bayabhadula kodwa lixesha labo bayaphakanyiswa. Oh, thube ngiyashumayela. Sizise igama likaYesu. Asinayo into kodwa the name Jesus. Ah, bazalwane, ayikho enye ngaphandle kwegama likaYesu. Libalekisa imimoya igama likaYesu. Lafika empilweni yami lavala amahlazo ngoba igama likaYesu xa selifikile livala amahlazo. Molweni eDurban, there is a man, his name is Jesus. Ethi iBhayibhile simzalela umntwana, indodana siyinikiwe. Upon his shoulders the government shall be upon his shoulders. Kukhona umuntu uYesu onceda abantu. Ndivumele namhlanje ndithi nalo uncedo lasezulwini, nangu umsizi wabantu bonke, utobhalayo izani sibonisane, noma izono zenu zinkombene ndizokuzihlamba zibe mhlophe okwekhephu. Athi eyebhala athi zani nonke nina nibulalekayo, nina nisindwayo, ngoba lifikile igama lithathe ezaleni. Woza Dube, ngiyafana. Woza Dube, ngiyafana. Kukhona igama leli liyaphila, litshintsha iimeko zabantu. Give Jesus, bazalwane. UYesu ungaphezu kwento zonke. UYesu ungusizo labantu. I don't care noma intoni yabamba wena, yabamba ikhaya lakho, but I have come to announce the name Jesus, the name that is above all names, eliphula ijokhwe igama likaYesu. Nantoni bibophile namhlanje iyaqhekeka, lifikile igama likaYesu. Nantoni na ibisi-strongholds ebomini bakho, the name Jesus is above all names. Sinegama lamagama, noma uyehluleka naligama, noma unamandla naligama. Sizise lo Jesus oqala ufaka Jesus, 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 Jesus. Noma kukhona izinto sibiza lona phakathi kwezifo, there is a name, Jesus. Ndizothi namhlanje cancer versus the name Jesus, HIV versus the name Jesus, nasiphi isimo versus the name Jesus. Igama elingaphezulu, ethi iBhayibhile liphakanyisiwe ngaphezu kwamagama onke. Ebazalwane, naligama likaYesu. Ebazalwane, liyabizwa, liyasabela, livela ubumnyama bese liyabaleka. Igama likaYesu silibiza ebusuku bese livula indlela apho indlela ingekho khona, lingumavula apho kuvalwe khona, liyasindisa, lixolela izono. The name Jesus, there is a name esizoliphakamisa, sizothi phakama Yesu. Ah, maliphakame eDurban, ulabashatha kwi-altare eseDurban. Let the name Jesus be above. Emadolobheni ezibamba abantu maliphala kwizinto ezihlupha abantu maliphalane igama likaYesu idwala laphakade ndinguye ndinguye igama likaYesu maliphalane siliphakamisa lingekho siliphakamisa imalikho noma sihluleka noma siyoyisakala maliphakame igama likaYesu sizoliphakamisa sekugcwele yonke. Jesus wathathabatha wathi mkhulu wathabatha imethi wahamba uyongena etempileni kanti kufika igama likaYesu. Oh, the name Jesus. Nasengamemezela ukuthi alikho usindiso lingekho lona. Ongicela ukuphinde ngiyavala 2 minutes ishise iphela. Alikho usindiso lingekho lona. Alikho usindiso lingekho lona. Igama likaYesu lixolela izono. Igama likaYesu linceda umuntu. Nali igama ithi iBhayibheli lake ladlula kanti kunemfana yaseYeriko yadlula igama yakhwaza imfana, "Son of David, have mercy on me," ngoba xa selidlula igama liyaviwa. Ithi iBhayibheli yathi le mfana, "Son of David, have mercy on me." Kwathi abantu, "Thula," kanti igama selifikile. Kwathiwa makaziswe ngoba igama selifikile, selifikile. Cela siphakamisele izandla zethu. Bengizotsho the name Jesus, the name that is above all names. Oh, siyathandaza lingaphezu kwabo bonke, lingaphezu kwabo bonke. Cela bese uyasondela eduzwane uzothatha indawo. Oh, liyasindisa igama likaYesu. Bacede yami impilo neyakho lingayicela.